Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe makuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ukhathini umagutshwa ngumshana wakwaNgcobo fuze omashiya amahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumo ezalwa uThumbu laTshatshatsha uTshatshatsha azalwa uPheshe uPheshe azalwa uMaguyane uMaguyane azalwa uVaphi uVaphi azalwa uNokhonjo amakhehla amakhulu ke lawa akofuze lekwagqitshwa khona inkaba yami. Uhlala kuyintokozo enkulu embukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV. La sifundisana khona isintu. Sikhumbuzisana indlela eyayihamba okhokho bethu. Mbukelo wempunga yesintu ngiyajabula ngoba umsebenzi obungibambile ayisengikhululekile manje. Bengikhumbula nokuqopha imfanekiso eqoshiwe. Ngoba ubizo lwami lolu kufanele ukuthi ngiqopha imfanekiso eqoshiwe ngibaphilisa abantu. Manje umsebenzi ubungibambile. Bungibambe kakhulu. Kodwa akasibonge ngoba umsebenzi manje sesiwuphothulile siyimpunga yesintu. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisana isincane saphuma ehlahleni ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ngikhole likhola ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxamu usapha enkakane lakha lathi ngihamba litheselo sitha lathi ngahamba. Ngumjabulelo ngumamatheka komkakhe. Ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Ngumuthi wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni iqede isimilo maqede sikhohla amasokazo. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Inkunzi ekhonyisha ishoba zibhongele phansi edla nazo maqede ziyihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa ziyayihlaba. Ziyazama empeleni ukuyihlaba. Ngoba vele azinawo amandla okuyihlaba. Angikukhumbuzeke mbukelo wempunga yesintu ukuthi siyaloba. Kukhona incwadi esiziloba ezifundisa isintu. Incwadi esihloko sithi sithini isintu. Amava ahlabahlosile. Uyokhuluza ukhokhobe nencwadi esihloko sithi indlela yesintu ekuyincwadi yethu entsha ceke. Mawufika emphelandaba ke u600 yabiza. Kodwa ngokuba nothando lwabantu bathema bekhala kwazwela kuthina njengempunga yesintu. Sase sikhuluma nabasiphethe. Sacela ukuthi ake sisenze saphulelo kube kanye nje ngoba indlela yesintu asikaze siyiphule. Indlela yesintu ke ikwespecial bafowethu amakhophi nje awu50 kuphela. Mawufika emphelandaba 350 uma ufuna sikuthumelele 450 kuyatitilizwa. Uma kukuthi imali okakabi nawo njengamanje uyakwazi kodwa ukulifaka iorder lakho bese kube ukuthi makuphela inyanga uyifaka imali ngoba ispecial sethu siqala mhla ka25 kwephezulu. Sizoze siphele kwezokwethwasa ulwezi mhla zi5 sobe sesiphela ke lapho bafowethu. Engisho ukuthi ke le nombolo lokuzibona zivela izona ozozisebenzisa ukuthi usuwathaphe ukuze ukwazi ukuthi sikuthumelele imininingwane ozofaka kuyona imali nawe usithumelele imininingwane yakho yokuthumela incwadi indlela yesintu enezihloko ezinohlonze ngendlela engakazi bona. Bafowethu la ngiye ngafika mangifika bafowethu ngakhuluma ngokuthi kunomuntu othumeya kohlola kuthiwe hey avuyisigwile avune inhlanhla ibatshaza inhlanhla kumuntu kodwa inhlanhla kayiboni.
Ngiyafisa ukuthi labe ngingakwazi ukubalekelela ngibalekelele. Kodwa ngaphambi kokuba ngibalekelele ngokuthi ngibanike umhlahlandlela ekufanele bawenze, ngizofisa ukuthi ngiqale ngidlule la kuqala ngoba owami umhlahlandlela awuncike ekutheni sihambe siye emanzini mhlambe sohlanza abantu abakuwena, kodwa umhlahlandlela esikunikeza wona ukuthuma ekhaya emsamo, ukuba uhambe uye koncenga ezithunyweni emathongweni ekuyiwona kwembethe namathongo ekuyiwona aphethe inhlanhla yakho noma angabanikazi benhlanhla yakho. Manje lokho bafowethu ngibona mina kuzokwenza umthwalo ube nzima kakhulu ukuthi sikulekelele ulekeleleke, ngoba thina sokuthuma emsamo, thina uzohamba uye ekhaya kushiswa impepho kwenziwe okuthile emsamo. Nayi inkinga la ikhona, inkinga ke kutheni abantu abaningi masithi siyazama ukubasiza kuba nzima ukuthi basizakale ngoba lwethu usizo luncike kakhulu emsamo. Inkinga nje khona abantu abaningi into eyenza ukuthi bangasizakali uma sebemsamo bezenza izinto nokuba bezenza ngendlela eqondile. Inkinga ekhona abantu bawuhlubukile umsamo. Uma abantu behlubuka umsamo babambelela kakhulu enkolweni, bakhohle ukuthi inkolo into yokufika. Inkolo ayikho inkolo ekhona ngaphandle kwenkolo yesintu, okugcina izinto zasekhaya namasiko nako konke okudingakalayo emsamo. Iyona nkolo kuphela eyimvelo kwathi makudala umuntu nayo yadalwa ukuthi phakathi kwekhaya makuzalwa ingane kufuna kubikelwa abangasekho ukuthi le ngane isifikile sayethi igama. Yona nkolo ke leyo ikade ikhona ngisho endulo, kodwa ezinye izinkolo ezikhona esesibambelele kuzona safaka inzipho ziyafika. Asikwazi ukuthi sizolahla umsamo ekuyiyona nkolo umkhulu omkhulathi mesidala wasidala wasibeka kuyona, wayenza kwaba yiyona ewukhiye phezulu kwempilo zethu, bese thina sibambelele kuyinkolo lezi esikholwa kuzona, sithatha imithetho yenkolo esikholwa kuzona soyifaka emsamo yasemakithi. Usukuhamba kahle mawenza njalo, kodwa ayikho into ewumthetho wakini okuyithatha uhambe uyifaka esontweni okulona. Zonke izinkolo ezikhona emhlabeni zineminyaka ethile zaba khona. Asithanga masizalwa okhokho bethu ezinye zazo bathi mabefika besaphila zazingekho. Mina ngizokutshela ngenkolo ke ngikuyona, inkolo kaShembe. Isungulwe ngonyaka ka1910. Ngonyaka ka1910 ineminyaka e100 nento njengamanje. Manje abantu abaningi ngiyethuka mina umuntu umezathi eseke enkolweni bese kube sengathi manje indaba ekuba isekho. Ayifuneki leyo nto. Ayifuneki leyo nto. Uma wazi ukuthi unekini kufanele wazi ukuthi kini kunemithetho yakhona. Awukwazi ukuthatha imithetho yasesontweni uyifake emsamo wakini. Usuke usushayisile lapha ngoba phakathi komuzi wakini akubona bonke abantu abalandela leyo nkolo oyilandelayo wena. Okubhlungu ke naku umuntu uyazimisela esontweni, makukhona into eyisidingo esontweni kufanele yenziwe uyayenza umuntu ngokukhulu ukuzimisela, kodwa kubo angenzi lutho umuntu esontweni kushaya imithetho yakhona ayithatha hambe uyifaka kubo. Uthola ukuthi amakhehla kini omile afuna ukuhamba nje lo tshwala. Ukhona omunye wakwafika lemphelandaba wathi umefika ngambona ukuthi inkolo le ingenhla kuyena, ngathi hayi wena into efunakalayo nje kuwena kufanele ukuthi nigaye lapha kini, nichele utshwala egcekeni, nithathe nensipho nizichele egcekeni. Hayi thina sigayi thina utshwala ubani wathi msana ukugaya. Uthi hayi phela thina siyakholwa umthetho wasesontweni uthi awugayi uma ukuthi usuyakholwa. Ngithi mina kahleke awukahle nje indaba ejubane. Manifuna ukusizakala nizobugaya utshwala, nawe futhi kufanele sihambe sokugeza ngabo utshwala ukuze izinto zakho zikwazi ukuthi zihambe kahle, ngoba nabantu abakuwena wena bakwembethe bayafuna ukuphuza. Hamba uye kini nifike nigaye utshwala
Ubona nje nawe izinto zakhe azilungi kanje inhlanhla kuthi unayo kodwa uke esontweni uyakholwa uyazama ukwenza konke uyathandaza uyanikela kodwa kwenzeki lutho inkinga wathatha umthetho wasesontweni awufaka emsamo wakini ngenkani kunokuba umthetho wasesontweni uyawucelela emsamo wakini ubike emsamo wakini okukuthi njengoba sengike enkolweni engikuyona kukhona umthetho kanje nakanje niyawuvuma yini ukuthi wenzeke phakathi kwekhaya ngoba phela lo muzi wakini akuwona wakho akuwona futhi wasesontweni akukwazi ukuthi lapha na kumuzi kaMdumo umdumo njengoba wayehlaba nje mina ngisezubugaya utshwala mina sengancabe nithi mina ngikholwa mina sengisho mina ke mina yonke into engizoyenza egcekeni lalapha kaMdumo ngizokwenza into yasekhaya komalume utshwala kufanele ngibugaye ngoba umdumo wayephuza kodwa mhla kwafika yena wangitshela ukuthi utshwala akasabufuni nami utshwala ngobe sengibuvala ngoba phela lo wamuzi ukuthi mina ngiyakholwa mina nginazaretha akusho ukuthi sengiphethe ngisayingane ngisazoqhubeka ngibe yingane uma ngifuna izinto zami zihambe kahle ngoba ngikathi ngiqala ngifika ngafike ngashintsha izinto abantu abadala bazobona lo mfana usefuna ukusiphatha manje asivele sibavale lokhila basivale yonke leminyango uyothandaza ke manje esontweni lokududuzwa ngokuthi isikhathi asikakafiki basho isikhathi sesidlulile kufanele ukuthi uhloniphe ikini uhloniphe umsamo wakho masikhuluma ngomsamo sikhuluma ngabantu abadala basemsamo ingabe ibikho into ozoyithatha esontweni uyoyifaka ngenkani kini awukwazi ukwenza lokho noma kuthiwa uyazibona uyikholo elikhulu kangakanani kodwa yonke into incike kwinhlonipho inkinga akenza ukuthi nina ningasizakali masiniyalele emuva emakhaya ingoba nina nihlubukile emsamo nabamba kakhulu isonto nazi ukuthi yonke into yenziwa ngokwesonto akufanele ukuthi mangikutshela ukuthi hamba uye kini uyokwenza into ethile bese ungitshele ngenkolo omunye uvela afike lathi ngifuna lento ukuyenza ngokwenkolo alikho isiko lenziwa ngokwenkolo lonke isiko lenziwa ngendlela yesiko hayi ngokwenkolo angiyazi ke mina leyo nto umuntu akufanele afike la kumina azongitshela ukuthi punga yesintu lento singayilungisani ngesinazaretha ayikho into enjalo ayikho into enjalo mawufuna ukulungisa into ngokwesintu uzoyilungisa ngokwesintu ayikho into ekuthiwa ngokwesinazaretha ngoba yonke into esiyenzayo eyisintu ushemba afika iqhakambise yesintu uyabona uma ukuthi ukungcwaba umuntu umkhiphe eboxini isintu leso akuyona into yakashembe le akusona isinazaretha leso isintu leso owesifazana ukuthi abhince isidwaba meganile isintu leso akuyona into yakashembe akusona isinazaretha insizwa na ukuthi iyabhinca akusona isinazaretha isintu yonke leyo nto isintu ushembe mefika ufike abantu wabenza bahlala endleleni yesintu ngoba inkolo kaShembe vele inkolo yamabhinqa inkolo yakashembe inkolo yamabhinqa ngelila ngasochaza ukuthi ibhinqa yini ngoba abantu abaningi bazi ukuthi ibhinqa mhlawumbe ukugqoka ubrand hayi akuhambi kanjalo inkolo yakashembe inkolo yamabhinqa vele manje abantu abaningi bafowethu izinto bayaziphambanisa kakhulu asiyekeke bafowethu masifuna ukusizakala nokuthi izinto zethu zikhanye bese thina sithathe kakhulu inkolo sambe soyifaka emsamo yasemakethi ngoba lokho kuzoshaya kakhulu uzozenza izinto umehluko ungawuboni yabona kakhulukazi lena yotshwala hayi leyo bafowethu ayifuni ukuthi uyiphaphele leyo le idinga ukuthi nje ube nenhlonipho ngoba uzothola ukuthi umuntu okhiye phakathi komuzi wakini naphezulu kwempilo yakho yena uyabudinga utshwala manje uma ufika la kwimpunga yesintu ikutshela ukuthi hamba kini ufika ugaye ukhamba ulibeke lapha emsamo ekuthiwa umsamo ukhamba lotshwala kufanele wenze njalo ngoba uma ungeke uzukwenze lokho into yakho sizokuyalela yona ukuthi uhambe oyenza ngeke izihambe kahle ngoba wena uphethe kakhulu inkolo ayake nimi indaba enkolo enye into futhi umuntu ithongo liyamsiza ababazi uNkulunkulu aqamba amanga umuntu athi hey wazongisiza uNkulunkulu uNkulunkulu wadala ukuthi izinto phezulu kwempilo zethu zokwenzeka ngamathonga semakethi lento ngihlezi ngiyikhuluma abantu abafuna ukuyizwa kunomuntu ovela ababazi uNkulunkulu isidingo singekho ngeke bafowethu yabona mina mangathi wakhontenza kalawo manje awungibonga ngithi fuze
bomashiya mahlangathi azoshumayela ngiyabonga. Bona ngibabongayo mina ngoba ibona uNkulunkulu abadala ukuthi bayokwenza izinto phezulu kwempilo yami. Manje nina nithatha ithemba nilibeke kubelaphi bendabuko, nithatha ithemba nilibeke emasontweni. Ngenkathi uthatha ithemba ulibeka kumelaphi wendabuko nasesontweni, bayathukuthela labantu ekufana ngabo beka kubona ithemba nekuyibona abadalwa ukuthi inhlanhla yabo iyophathwa yibona. Nayi inkinga la ikhona. Ake sithathe ithemba silibeke emathongweni ethu ngoba amathongo ethu iwona adalwa umkhulu womkhulu ukuthi iwona osiphathela konke. Wena ke kodwa usaboni ngokuthi esontweni uyaya. Ufika uthandaze esontweni unikele. Kodwa ingenzeki lento kade uyithandazela. Yini eyenza ukuthi ingenzeki lento kade uyithandazela? Ingoba ithongo lakho usuphenduka isitha kulona. Bafowethu isikhathi senkohliso manje siphelile. Umuntu nomuntu izinto zakhe ziphethwe ithongo lakhe. Uyabona makuthiwa mhlambe sihamba nomuntu kukhona esomlekelela ngakho. Sithi masifika mhlawumbe uzokwenza isibonelo nje ngokuya emanzini. Masifika laphana kufanele ukuthi ngenkathi siqala sikhuleka noma siphahla. Kufanele sicele ukuthi abantu bakhe bavume ukuthi sizobalekelela kulento le abadinga ukulekelelwa kuyona ukuze bezokwazi ukuthi bayemukele. Wezwa lona manje ukwazi ukuthi wena ithongo lakho uzokhohlwa yilona uthi wena uzothandaza nje uzonikela nje. Ayikho leyo nto bafethu singakhohlisana. Makufanele ukuthi izinto azenzeke emsamo. Ithongo lakhe ilona elihamba phambili. Isonto liza kamuva. Ngihlezi ngisho lento ukuthi umsamo phambili, isonto emuva. Angikhethi wonke amasonto, ngikhuluma ngazo zonke izinkolo. Okuthi inkolo ibeke emuva, ubeke ikini phambili. Kungathi esonto limakhona isidingo sento ekufanele yenziwe ugijima kuqala. Kodwa kini makukhona into ekufanele yenziwe uhosha inyawo. Mawubheka yini eyohamba kahle. Kusasa abantu ekofanele ukuthi bakwemukele abantu bomndeni wakho akulona isonto. Ngelinye ilanga ngangaxoxa ukuthi kukhona enye insizwa eyathi sihambile emhlabeni yayenza kahle esontweni ikwenza konke. Kodwa ithe sihambile emhlabeni bafika abantu bakubo bezoyicela. Bafika bathi sicela lo. Beyicela kushembe, bathi sicela lo. Wabanika ushembe ngoba kwakufika abantu ushembe abadala okuthi babazali kuyena. Manje ke ngithuka abantu abaningi uthola ukuthi umuntu uyazihosha inyawo kubo izinto zakuba akafuni ukuzenza wenza kakhulu izinto zasesontweni esontweni udume kahle kodwa kubo akadumile kahle. Niyenzelani leyo nto ukuthi niwahlubuka amakini ngenxa yenkolo ngenxa yamasonto? Awukwazi ukuthi uzoba muhle esontweni ube mubi kini bese ucabanga ukuthi into zakho zizohamba kahle. Ngezihambe kahle into zakho. Noma ungamuhle kangakanani esontweni ukwenze konke ngendlela yakhona kodwa mhla ufa abantu abadala bokuthatha lapha. Noma kuthiwa uNkulunkulu sekufakile endaweni yakhe bofika abantu abadala bakuthatha bathi solanda lo bese bahambe baye kokugweba ngoba wena udume ngaphandle njengegenerator. Yonke into bafowethu ayenziwe emakhaya. Amakhaya phambili. Niyeke nokunikela ngemali ezinkulu emasontweni. Kodwa imsamo ilungile emakhaya. Izibaya zikho. Umuzi wakini ucingo liyawa awubiyiwe. Kodwa kwasesontweni kuhamba phambili. Ayiyekeni leyo nto leyo ngoba ngeke wasizakala. So kunika umhlahlandlela okuyiwona uthi uyafika ithongo lakho licasukile. Umsebenzi wakho uhambe kahle kodwa iziqhame ezinhle ungaziboni. Wena uhlubuke umsamo wabambelela kakhulu enkolweni. Angageqa amagula ngoba mhlamba ngizwakali kahle. Kodwa nje bafowethu iqiniso lithi mawufuna izinto zakho zilunge nesintu nomsamo kusebenzele kholelwa kuwona umsamo. Ungadlali labantu abathi akufanele ukholele kubantu abadala ucele kubantu abadala kufanele ucele esontweni. Awumbhedo leyo nto. Uma uzocela esontweni uqala ngokucela ekhaya. Awuvele uhambe nje udwebe uye esontweni uthi uyocela esontweni ngeke uthole lutho. Ngeke uthole lutho. Kodwa uma uzoqala ekhaya qala ubikele abanikazi bakho okuthi ngiyacela ukuthi ningenzele ukuthi nokuthi. Ngiyacela futhi ukuthi nihambe kanye nami njengoba ngocela endaweni ethile ekuphakameni. Ya ngizokwenza kanjalo ngoba vele ushembe uyena ekucelwa kuyena.
ngiyacela ukuthi ke ushembe nani anilekelele lapho mhlambe enizobe nihluleka khona. Uyabona? Ungavela udwebe nje wena uthi uyahamba uyakonikela. Bazokuhlwitha. Uzokunika ushembe bakuhlwitha abantu abadala. Awukwazi ukuthi uzohamba uyonikela ungabikanga kini. Kufanele ubike eqala ekhaya ngoba yonke into iqala ekhaya. Ungavela usuke entabeni uhamba uthi uyonikela. Uyingane engenakhaya, uyingane engenalo imuva. Ithongo lakho uzothola ukuthi wena ithongo lakho alizwani nombhedo. Omunye umuntu limthethelele ngoba mhlamba akazi. Wena ngoba uyazi ke manje. Uma uzohamba onikela qala ekhaya qala ukhulume nabantu abadala. Ukuthi ngiyahamba ngocela kwaShembe. Kunomuntu othola ukuthi uyonikelela bona abantu abadala. Entabeni umuntu usethenga imbuzi, usefika ukuthi uyanikela uhambile nje wathi mefika la ekudayisa khona imbuzi ufika wathenga imbuzi. Usiyahamba uyonikela uyithola endleleni leyo mbuzi. Kodwa unikelela abantu abadala bakubo. Mkhuba muni loyo. Ayikho leyo nto. Mhlawumbe ngelilanga sobuya siyimpunga yesintu. Sizochaza okuthi uma uzonikela yini ebalekile ukuthi uyenze. Baqhamuka nje uthatha imbuzi nje la esigangeni usiyahamba uyonikela imbuzi kabale ngoba umnikelo uyabikwa. Kulungile bafowethu angageqa amagulu. Labe ngikhona ke mbukelo wempunga yesintu bengithi ukuze inhlanhla yakho iphathelwe yithongo ikwazi ukukusebenzela. Buyele ethongweni lakho. Awuke uyokwenza inhlambuluko ngoba uyazi ukuthi usulihlubukile vele wena. Uhlubuka ngezenzo. Awusalihloniphi wena ithongo lakho. Kulula kuwena ukuthi uthi utshwala usabugaya kube nomkhulu bakho babephuza. Uyabona ukuthi unenkinga. Awuhambeke ukwenza inhlambuluko ekhaya. Ubuyisane nethongo lakho nje ubungasagayi nje wayekelana ukugaya. Ubani owathi musa ukugaya njengoba bona bomile nje. Njengoba ningasawagcina amasiko ningasahlabi awukuyobuyisana nethongo lakho. Ulitshele ukuthi uyaxolisa ngokuthi wena izinto ungasazenza emsamo. Ileyo nto nje efunakala abafowethu kufuna senze inhlambuluko namathongo ethu. Sicela intethelelo ukuthi siwahlubukile. Sabambelela kakhulu enkolweni. Sakhohlwa ibona. Hey bafowethu ngeke yabona lena yenkolo. Lena yenkolo ake nithi ukuxegisa kancane. Amakini kufanele ukuthi abe yigugu. Kwagcina ngokuthuthukisa izinto zasesontweni. Ezakini zibheke phansi. Thola ukuthi umuhle esontweni. Kodwa masifika kini izinto azihambi kahle. Hayi bafowethu ayifuneki leyo nto leyo. Asibuyele emsamo yethu. Asikholelwe emsamo yethu. Akube yiyona ithemba kuthina. Omkhulu bethu babelibeke khona ithemba emsamo. Izinto okubona zenzeka bakhule baze bakhokhobe. Kodwa thina ithemba sithatha silibeke emasontweni. Hayi bafowethu ngeke. Kulungile. Asiqhubeke ke subscribe kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Suthatha umfanekiso oqoshiwe. Sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga